Ayi bomvu induku eshadi nazibomvu igazi bomvu induku eshababhem inhliziyweni egqubi zacisa umnikazi. Ayi suka kunini manje khuluma zimdola bafowethu sibingelele nganeno nakweliphesheya umsakazo ukhozi FM uhlelo osigiya ngengoma umgqibelo isabatha ziyagqabashula ezakithi ngesintu ah suka zibhelu zinyakanyaka uthulu ngolenyamazane ayi philani nabakomkhulu nibingelelwa inhlandlalazi beyidlangalaza kwekayisa umadakelo ishaya inkinsela ayi mdonswa nikhwezela kanjani kwase kusha amabhodo nikhwezela kanjani nozimdola ayisuka madoda manayi konakele umgqibelo ayi uyangithuthumelisa zimdola uma ngikuze usho kanjena ndoda uyangithuthumelisa manayi sekuze ukuthi angisuke ngimukule umfana wami lapha isikemela senkunzi ebomvane wadlanga amatilosi ngokudoza mchelo enkabi yangilophe ekudonseni shenxa shenxa khipheni inkabi yomtshezi nikhiphe nemcilo iyahlanyela umpete ejokeni ishanze niyifakelwe yibangwa ayi kwathi angishaye ingane ngizwa ngiyakhudumala ayi kunento zimdola engikhalisayo engikhalisayo yabona isikhathi esiningi uma sikhuleka siyaye sicele siyifisele ukuthi uNkulunkulu ngathi angasisiza kufezeke izifiso zethu kodwa sicela ingqondo elungele izifiso zethu yiyo lento ebanga ukuthi uzwe sebethi awu sibani bani hey uyazi lo muntu wayenemali noma lo muntu wayewumsakazi noma lo muntu wake wawumdlali webhola kodwa uma uthi uyambheka awu sekwaba indamundamu njena into ebanga lokho ukuthi sithandazela ukuthi izifiso zethu ifike kithi kodwa ingqondo zethu zingakulungela ukulondoloza layo magugu noma lezo zinto ngoba kuyinkinga ukuthola into ungayazi ukuthi yini izibone ongale ngaphandle ukuthi awu lo muntu azwa nento eligugu manje ngathi singakukhulekela lokho ukuthi njalo uma ngabe izifiso zethu ifezeka kodwa nemiqondo yethu isuke isiqolonqekile isikulungele ukuphatha noma ukugcina leso simo leso ayisuka bantu siphileni nabakomkhulu kusho mina inhlanhla kwekayise beyidlangalaza abantu bangilandela lapha ku-YouTube channel yami la kugcwele khona ingqikithi yonke abantu nje phumlane uphumlane uno NE egcineni hayi phumlani phumlane ayi philani nabakomkhulu ah suka mata philani nabakomkhulu philani.